Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Seliqashukile ifindo lomshado phakathi komculi Intaba YaseDubai kanye nesitebele iAmbitious Entertainment. Lokhu kuze emva kwengxushunxushu ezeke zavezwa uyena uNtaba YaseDubai zokungaboni ngasolinye naso lesitebele iAmbitious Entertainment makuza kwezamaholo. Uvezele indaba lapha ekhasini lakhe la Facebook. Uthe ngizothanda ukuthatha lethuba ngibonge bonke abantu ababengeseka umndeni wami, abangani bese kuba nabantu bamatekisi abebehlezi bephusha umculo wami ngokudlala. Ngiphinde ngibonge nozakwethu nayo yonke imida. Ngizothanda ukunazisa ukuthi mina kanye neAmbitious sesithathe indlela ngokwehlukana. Uthe ngiyabonga kakhulu ngethuba abangephe lona, futhi ke ngiyaphinda njengoba bengingasho phambilini ukuthi angilwi namuntu. Uthe ngike ngathatha isinqumo sokulaxaza umculo njengoba bengaholeleki ngendlela ebengifisa ngayo nangendlela ebengisebenza ngokuzikhandla ngakhona. Unyaka wedlule ngike ngacindezeleka kakhulu nomoya wami uye washona phansi njengoba bengisebenza iviki neviki, kodwa njalo makuphela inyanga bengiholelwa imali elinganiselwa ku-3,700. Emva kokubona ukuthi umculo wami unamandla kangakanani, ngibe sengithatha isinqumo sokuthi angeke ngize ngiwulahle umculo. Ngizoqhubeka ngowuphushe umculo njengoba ngumuntu owuthandayo, futhi ke ngondla ngawo umndeni wami. Abe esecela nabalandeli ukuthi icela beqhubeke nokumeseka nangendlela ade bemeseka ngayo, bengalwi-ke nalesitebele abesebenza ngaphansi kwaso okuyi-Ambitious Entertainment. Bafethu ke lezi indaba ayishiya abantu behlukane phakathi. Mina ngizofisa ukwazi ukuphawula kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli ka-YouTube sengiphuma kanje.